Igoli lokuqala likaKhanyisa Mayo kuKaizer Chiefs liholele ekutheni ibambane ngo-1-1 eMarumo Gallants lizoba isiqalo sesikhathi esiyimpumelelo kulomdlalo ngokusho komunye wabaqeqeshi besikhashana uKhalil Ben Yosef. Lo mdlalo na-27 uqale kahle umsebenzi wakhe waseNacharena eshaya igoli lokuqala ngomzuzu ka-39 emdlalweni weBetway Premiership e-FNB Stadium ngosuku lwamagugu. IChiefs ihlulwe yithuba lokuhamba phambili ngo-2-0 ngepenalty. iGallants yagcina ilinganisile sekusele imizuzu engu-15 kuphela umdlalo. Umayo ukhishwe emva kwehora ejabulele iphupho lakhe lokuqala. uBen Yosef uchaza ukuthi ngenkathi uMayo ubevumelekile ukudlala kodwa ubengakakulungeli ngokomzimba imizuzu engu-90 egcwele. Ithimba labaqeqeshi belihlela ukuthi adlale cishe imizuzu engu-50 kuya kwengu-60. Umqeqeshi uncome ukusebenza okuqinile kukaMayo kanye negoli lakhe lokuqala, ephawula ukuthi iqembu lilindele lukhulu kuyena, lilazi izinga lakhe kanye negalelo elingase libe khona. Umayo ujoyina iKaizer Chiefs ngemuva kokuhlala iminyaka emithathu kuCape Town City kanye nesizini eyodwa ekwi-CR Belouizdad, nokuyilapho abehlala khona esuke ebhentshini ehluleka ukushaya amagoli njalo. Nangaphezu komlando wakhe wakamuva, kodwa ukuqala kwakhe kuChiefs kunikeza izizathu zokukholela ukuthi uzoqhubeka nokuba nomthelela.